Sanibonani emakhaya, sanibonani bazalwane. Uthandazo Khumalo lo, uMtungu Mbulazi, uNdaba Ezitha. Ngiqhamuka eSoweto, eZola South. Ngitheke namhlanje ake ngilethe ulwazi ngokuhlola kulaba abangakaqondi. Ngoba umuntu uyayathi meke nomoya, uthola ukuthi lo moya so uyakhuluma mara yena akazi ukuthi umoya lokhulumayo. Umthume ukuthi axoxelwe abantu noma ethunywe mhlambe esontweni noma usetekisini noma usekhaya, uthola ukuthi or endleleni nje uyayihambela lehla izulu. Alilindi ukuthi ubuze ube sesigodlweni khani lizokhuluma. Angithi uJehova ukhanyisa isibani sakhe ekhanda lakho. Yingakho sinevesi ethi okhanyisa isibani usibeke etafuleni sikhanyisele wonke umuntu. Nawe ukhanyiselwe isibani mawehlelwa umoya oyingcwele, ukhanyiselwe isibani nawe ukhanyisela abanye. Injalo lento. Manje lo moya mase sowufikile, abaningi bayaye badideke ukuthi omunye azasabe impela benamahloni ukuthi bazothi nginamanga. Mamelake, namhlanje sizoyicacisa le ndaba. Kuyaye kuye ngey'phiwo-ke ukuthi wena uphiwe kanjani, ngoba wena ngeke ufane nami, ngeke ufane nomunye umuntu. Sihlukene, siphethwe yingilosi ezingafani. Manje ukuphiwa kwethu akufani. Lokhu ngiyohlala ngikugqizelela ukuthi ukuphiwa kwethu ngeze kwafana. Omunye umuntu uvela ahlole nje, ey'hlelele nje ey'hambele endleleni, angezwe lutho, kungekho ngoma, angekho esontweni, angekho ndawo, ethi ehleli nje lathi hayi bongizwa kuthiwa. Ya, omunye uphiwa amanzi, uthi uhlola ngamanzi, mhlambe athwele eglasini. Omunye unebhodlela lakhe elihlala esigodlweni elinamanzi, ahlala ahleli lapho mezokuhlola abese ayalithatha le bhodlela abheka kulo. Omunye uphiwe isibani. Indaba enkulu la eyesibani. Isibani bazalwane sidlala i-role enkulu ekuthandazeni, ikakhulukazi simhlophe. Omunye uphiwe isibani, athi angakhanyisa isibani ashisa impepho, hawu zidume njalo. Kufanelekile-ke ukuthi ukhule. Omunye akawudingi ngisho nomkhuleko, njengoba sesichazile ukuthi abantu baphiwe ngokungafani. Kuya ngokuthi ingilosi yakho wena igijima kangakanani, futhi ukuthi igijime iphushwa wuwe ukuthi wena wenzani ngalo moya lo onawo. Right. Uma-ke zonke lezi zinto-ke sezikhona, umnikelo okufanele ukuthi ukhanyise uma uzohlola umuntu, awuzi-charge. Kufanele ukuthi utshelwe yilabantu abakwembethe, awuyi-charge. Kufanele ukuthi uphuphe noma bakutshele nje uhleli. Ubese-ke u-charge lowo mnikelo loyo. Uthola ukuthi kakhulukazi abathandazi abaningi kuyaye kufuneka imali encane. Nami ngeke ngazi-ke ukuthi lokho kubangelwa yini. Mhlawumbe 5 rand. Kuyaye kube njalo. Mhlawumbe mawubeka imali mhlawumbe imali yephepha, bese kufanele ukuthi bese ubeka ewuhlweza i-coin phezulu ukhanye. Kuyaye kuhambe kanjalo-ke. Kodwa-ke umuntu masekafikile uyamprepare umuntu masekafikile, umchazele ukuthi yabona mina nawe sizoxoxa. Angithi la kusekhaya kusikho esontweni usesigodlweni sakho. Sizoxoxa mina nawe, uyamprepare umuntu ukuthi unelungelo lokuthi umlungisele, umprepare ukuthi sizoxoxa mina nawe. Exoxeni kwethu kuzovela izinto ezayenzeka kudala zadlula, mhlawumbe awuzange uzinake or uke wayibona vele zakuxaka. Kuphinde kuvele into eyenzeka manje ngalesi sikhathi, at the present moment. Kuphinde kuvele izinto ezisazokwenzeka in the future. So izinto ezisazokwenzeka in the future akulula ukuthi uwazi ukuthi kuzokwenzakalani, anithi. So umuntu uyamtshela ukuthi kuzoba kanjani. Uma mina ngikhuluma nawe, angikhulumi ngedwa,
nawe uyaphendula. Mina ngiyakuhlolela uzovuma okwaziyo, ungakuvumi ongakwazi. Futhi umuntu angayivumi into engayazi. Akuthiwa la siyavuma emakhosini nasekuthandazeni. Mangithi ebungomeni ngoba amakhosi yakhona nasekuthandazeni. Mangithi ebungomeni nasekuthandazeni akufani, inkulumo yakhona ihluka kancane. Ezangomeni siyavuma amakhosi, kodwa la ekuthandazeni sithi amen. Sivuma ngo-amen noma sivuma ngoyebo. Kodwa-ke angiliboni futhi ukuthi likhona icala mawuthi siyavuma. Kodwa umoya kaNkulunkulu ufuna ukuthi uthi amen. U-amen unguyebo. Uma futhi umoya uveza into ongayazi, unelungelo lokuphikisa. Umuntu akavunyiswa into ngenkani. Uyayiphika into noma umoya oyingcwele awukazi uqamba amanga, uzoyikhuluma into utholisakala ukuthi wena umuntu ohlolelayo awuyazi. Lokho akusho ukuthi umoya oyingcwele uqamba amanga. Asikhuluma ngomuntu oqagelayo la, sikhuluma ngomuntu oyehlelwe umoya oyingcwele. Wehla kanjani-ke umoya oyingcwele mase uzohlola, uzoxoxa nomuntu? Sesishilo ukuthi uveze iy'khathi ey'dlulile ney'khona neyizayo. Kukhona lokuthi uphiwe mhlambe usaqala. Umoya oyingcwele mawukhuluma ukhuluma ngomzimba. Uma uhlezi nomuntu uphethwe ikhanda, uzophathwa ikhanda, qala lapho kahle kahle. Uthi mawusuka emaphupheni bese ukutshela ngekhanda nesisu ukuthi lo muntu uyagula. Yile ndaba ibizwa ngokuthi imikhokha. Kuthiwa udonsa umkhokha. Ukudonsa umkhokha kuyiko ukuxoxelwa. Manje thandazi, ungazinyatsi. Ngiyazi ukuthi uvalo lukhona, kodwa ungazinyatsi. Kusuke kukhuluma wona uqobo umoya. Uma umuntu umuzwa ukuthi uphethwe isisu, ngesinye isikhathi mawuhleli nomuntu ophethwe izinyawo, lokhu ukugula okuphethwe umuntu uzophatha wena. Uma ngabe uphethwe izinyawo, uma ngabe uke weqa, uzowuzwa nawe iy'nyawo zakho kube ngathi kuba buhlungu. Uzizwe iy'nyawo zakho ukuthi zibuhlungu, ngathi khona into enyathelayo engathi ziyavuvuka. Ngesinye isikhathi uma ngabe umuntu ohlushwa uphalaza or lento emphethe ifuna ukumhlanzisa, mhlawumbe waba nedliso elimhluphayo, nawe uzogonyoluka wenze lento ayenzayo. Uhlola lokho, uyamtshela umuntu ukuthi ngizwa kanje. Uma ngabe lo muntu eney'nyembezi ey'ningi zizogcwala kuwe, akusho ukuthi zizophuma, kodwa uzozwa wena ukuthi kugcwele iy'nyembezi. Bese iyakhuphuka lento iya engqondweni, ekhanda. Uqala uhlole ngemkhokha, bese kusebenza ikhanda lakho. Imicabango lo yicabangayo akusiyona imicabango, akusukona ukuthi uyayicabangela. Kusuke umoya oyingcwele ukhuluma kanjalo. Ngenza isibonelo njengomuntu mhlambe uphethwe ikhanda. Into elula nje noma isisu lizoshaya kuwe likhanda, mhlambe lishaye ngaku-left or ngaku-right. Uzomtshela lo muntu ukuthi wena umuntu ohlushwa yikhanda, futhi ingqondo yakho mawusakhuluma wena kanjalo iyaqhubeka le ndaba la kuwe emzimbeni ayimile. Iyaqhubeka ukuthi uma ngabe uphethwe ikhanda, mhlambe uhlushwa isisu sinamakrempu, noma umuntu unedliso. Angithi siyadliswa phela, unedliso uzolizwa la kuwe esifubeni ukuthi kunedliso. Ngalesikhathi usafocus ukuthi man lo muntu unedliso, iyaqhubeka ingilosi iyakutshela futhi ukuthi leli dliso ulithathe kuphi, noma leli khanda ulithathe kuphi, noma lesisu senziwa yini. Ingqondo yakho ngalesikhathi icabanga, akakhulumi izwi njalo, usezwe izinto oyicabangayo ney'shaya kuwe emzimbeni. Ngalesikhathi ucabanga ukuthi ingathithi lo muntu uphuphile. Akusi ukuthi ngathi vele uphuphile, edla lo muntu lento yangena, mhlambe edlela nje ukudla okumnandi akuthandayo, yangena ngephupho. Ngalesikhathi lo muntu eyiphupha lento ibiyenze seyihleli-ke manje enyameni, bese yaqala iyamgulisa. Uma efika kuwe seyishaya kuwe manje egazini, uyezwa ukuthi udlisiwe lo muntu, wenza ukuthi. Uhlola kanjalo isithandwa sakho. Mawuyilibe liqhubeka ingilosi ikhula, kwamanye amavidiyo sikhulumile ukuthi wenza njani ukuthi ingilosi ikhule, kodwa kakhulukazi umkhuleko nokungagcwalisi isisu.
uphuza amanzi. Yeyi, uyawaphuza amanzi. Mawubona ukuthi amanzi awawomeli, udla into ezokwenza ukuthi uwonywe, uzokwazi ukuphuza lamanzi. Ngalesi sikhathi uphuza lamanzi, yasebenza lo moya wokuhlola. Mhlazana uhlangana nesikhathi sokuthi uyahlola manje, kuhloleka lula ngoba wena uwaphuzile lamanzi. Uphuzile lamanzi. Mawufika esontweni uze isihlabelelo, uwaphuzile lamanzi. Kuyayihambela nje. Uthi uyamthinta umuntu uthi uyamkhulekela ebandleni, mhlambe eshaya amazinyo. Heyi, bese yakutshela ingilosi ukuthi lamazinyo njengoba umuzwa amazinyo eshaya kanje kuwukuthi kuyaxoxela yona. Lokho okucabangayo yikho. Alikakakhulumi izwi sithandazana, alikakakhulumi. Uma sesifike istage sokuthi manje izwi sowuyalizwa ngezindlebe, uzozwa izwi elincane. Alikhulumi njengalezwi lami elikhulu engikhuluma ukuthi ngizwiwe nje wonke umuntu. Likhulumela phansi. Okwakho ukuthi ufunde ukulalela, ulalelisise. Lento ifuna i-dedication ukuyinikela, ulalelisise uze ukuthi lo muntu uyakhuluma uthi ekukhulumeni kwakhe akakhulumi isentence elide. Mhlawumbe uvela akutshela athi iy'dalwa zakubo lezi ezihlezi la emazwini akhe ngenxa yokuthi bese yathula ingilosi. Uyaqhubeka. Mawuqhubeka wena utshela lo muntu ukuthi ngizwa kuthiwa, naye iyaqhubeka. Kuzokwenzeka kuze kufike lapho ekuzothuleka khona ukuthi awusezwa, akusashaya emzimbeni, awusacabangi, akusekho nezwi olizwayo. So uyezwa ukuthi isiqedile ingilosi ukungixoxela, ubese uyakuphendula-ke. Phendule, ekuphikayo. Ungakuzwisi ubuhlungu ukuthi uyaphika. Bayayiphika abantu izinto bezazi, ezinye angithi amahlazo. Bayayiphika abantu izinto bezazi. Uzohamba kufike istage sokugcina-ke manje esokubona ebondweni, ubukela i-TV, afike i-TV. Ufike ulele, ufike uhleli ubhekile ngapha, usolalela ngey'ndlela zonke-ke manje. Shaya emzimbeni, ulalela ey'ndlebeni, namehlo sewavulekile, amehlo kamoya. Usuyayibona into, umuntu athi meke eqhamuka umbone eshintshe eba yenye into, mhlawumbe ubone kuphuma. Ngenza isibonelo, mhlawumbe umfundisi umile lapha ebandleni lakini, akasashumayeli. Niyezwa ukuthi siyahamba manje siye ezulwini. Uyashumayeza, uJehova athi yambo, njengoba enishumayeza kangaka, buka ukuthi unjani. Ubone kuphuma inyoka esikhwameni sejazi aligqokile. Awu! Njalo uJehova akakutsheli-ke ukuthi hamba utshela nomuntu ukuthi hayi wena uphatha iy'nyoka ngapha uyasishumayeza. Akusetshenzwa kanjalo. Angithi umthandazo ufanele ayiqoqe ngoba usebenza ngoJehova. uJehova esimthandazayo, uJehova othobekile futhi othanda ukuthula, akatholakali esixukwini la kunesiphithiphithi khona, akahlali. Manje wena njengoba sesishilo kwamanye amavidiyo ukuthi ilimi lakho liyaqoqeka, uvele uthule nendaba ufe nayo. Ngimbonile omunye umthandazi impela ufana nawe, akahloli ngesithunywa semvelo. Uma ninonke kuleyo ndawo uthola ukuthi yena ushaya kakhulu. Wena mhlawumbe ushaya lapha nalapha, ushaya lapha nalapha. Uyafika umuntu uwumuntu udaliwe, iyafika lento uthi mina kanti kimi kwenze njani, naba bozibani bayakhona ukwenza. Hhayi, awuhaleli into umuntu, awuyikopi ngoba awumazi ukuthi esemvelo noma esakhe. Angithi abantu bazenzela iy'nto zabo. Manje wena ngoba umntwana kaNkulunkulu, usebenza ngomoya kaNkulunkulu, awuzenzeli iy'nto zakho. Awuhambe uye esithe uyothatha izinto ezizokubhusta ukuthi ukhuphuke, ngoba ngalesi khathi uthatha izinto ezizokubhusta sesihambile-ke lesi sithunywa, asisekho. Sekuyofanele usebenze-ke lowo msebenzi woku-maintain-a lokho kulande esithe. Kuhlola kanjalo. Ngithanda ukuthi kube khona ukuzithemba mawuhlula umuntu, ngoba ngalesi khathi ungazithembi nengilosi nayo ngizothini, nayo iyaba nokungazithembi. Uthole ukuthi awusezwa lutho kanti seyiqhelile kuyimele eceleni ngoba awuyithembi, iyaswaba. Khumbula ukuthi uwumuntu, angithi manje emoyeni, uwumuntu owayephila, iyaswaba nayo.
manje ifuna ukuthi mayiqala nje uyizwa lento, hayi uhambele wena. Athi umuntu uyihambele ekugcineni makubona ukuthi awumshayelanga, wena wenzile umsebenzi. Ibani nethemba bathandazi abasafiki ekuthandazeni. Ube nethemba ukuthi ngimshayele, ngimtshele konke, uzwile makaphikile okwakhe. Angithi wena uthunyiwe, wenzile umsebenzi owuthunyiwe. Angithi bazalwane, injalo nje nalento. Ngicela ukuthi namhlanje sime la. Makhona okusele evidweni ezayo ngizofaka. Ngiyanithanda emakhaya, nibe nokuthula. Amen.